mayelana nezinto ezimbili. Eyokuqala siyibona kuverse 21, kuverse 20 uya kuverse 25 esobheka yona namuhla. La uNkulunkulu noma uKristu ekhuluma ngebetrayal. Yini betrayal ngesiZulu? Yini? Ukwenzani? Ukhashela. Ukhashela akusi crucifixion, bethela crucifixion. Okay. uKristu ekhuluma ngokubethelwa kwakhe noma ngokukhashelwa kwakhe noma ngebetrayal ukuthi omunye walabafundi bakhe abawu-12 uzomdayisa uzomkhaphela. Sikubona lokho kuverse 20 uya kuverse 25. Ingxoxo yokuqala leyo uKristu abanayo nabafundi bakhe. Ingxoxo yesibili abanayo ubatshela ngokuthi uzohamba noma uzobulawa enekubulaweni kwakhe ukhuluma ngalento yesidlo okuyinto esiyenza. Sibona ke lehleli lesidlo sokusipha sePhasika ngiyazi ngePhasika 7 days before iPhasika bekhishwa imvubelo yonke endlini ikhishelwa ngaphandle 7 days before iPhasika okuyisign yokukhipha isono wonke umuntu ayihlambulule and all of that. So bahlele etafuleni badla the normal dinner uLwesine lwePhasika iPhasika engakusasa ngoLwesihlanu uLwesine bahleli bayadla etafuleni amaJuda bedeka itafula ujabule impela basenza njalo nanamuhla naseTurkey all of those eastern regions. So kudekwa nje itafula kube kuhle kunesitsha esikhulu esinesinkwa kube nomphongolo onewine ube kuyizinto okuyi-staple meal. uKristu kwekule ngxoxo yesibili abanayo from verse 26 ukuya kuverse 30 ukhuluma uthatha isinkwa khona la kulesitsha uyasihlephula uthi lesi umzimba wami symbolizing umzimba wakhe because bebangawona amazimzimba bangadli inyama yomuntu but symbolically as a symbol uthi lesi sinkwa siwumzimba wami ohleshulele lina. Ebese thatha iwine again bekuyiwine bengelona igazi but leli wine elisymbolize igazi lami bekuwona amazimzimba baphuza igazi banemiyalelo ukuthi bangadli kudla noma inyama enegazi layo. So bebengawona amazimzimba, it was pure wine, bekuyiwine nje uthi leli wine leli ligazi lami elachithekela nina kuba ningene ezivumelaneni esisha ukuze ningikhumbule. Ngifisa ke namuhla ukuthi sibheke kancane ngale betrayal noma sibheke kancane ngalokukhashela noma sibheke kancane ngalokudayiswa kwakhe ukuthi uma sidla isidlo
yini izinto okumele sikhumbule. Khumbula uthe yenzani lokhu nize ningikhumbule. And ngeke sakwenza lokho until sesibe sembusweni kaNkulunkulu sonke. Anikwenzi ngokwenkolo, nikwenza ngokombuso, futhi siyobuye sidle lesi sinkwa kinina. So nazi izinto engifisa sisibheke. Number 1, noma mhlambe isihloko salento ukuthi isidlo, i-communion, as we partake kwi-Lord's Supper la etafuleni, i-communion ifanele isikhumbuze umusa kaNkulunkulu. Mawuphatheka noma uthatha la udla isidlo noma wena obukeleke ongadli, kufanele ukuthi ubone umusa kaNkulunkulu la kwi-communion. Sizokubona kanjani ke lokho? Sizokubona ngezinto ezintathu. Okokuqala sizokubona abantu abamenyiwe abamenyele etafuleni, oku-include noJudas kubona. Umusa fanele usikhombise ukuthi simenyiwe, simenyele etafuleni. Okwesibili sizokubona i-communion izosikhumbuza ngomusa. Fanele sibone ukuthi mawuphatheka kwi-communion, u-communion fanele ikhumbuze lo musa okuphoqa ukuthi uzihlolisise. Wenze self-examination, wenze i-self-introspection. Okwesithathu sizobheka ukuthi lo musa kaNkulunkulu fanele ukuphoqe noma ukukhumbuze ukuthi fanele uhlale ufocus ezwini likaNkulunkulu nasentandweni kaNkulunkulu, noma ngabe kunezinto ezidisruptive ezikuphazamisayo, fanele ufane nokhozi uthi ubuka yonke into eyenzakalayo kepha ungalahlekelwa ifocus yakho. And ifocus yakho yini? Izwi likaNkulunkulu nentando kaNkulunkulu ukuthi yona izokwenzeka noma kunezimo ezingavumi ukuthi kwenzeke. Sizokubona ke konke la kuverse 21, kuverse 20 ukuya kuverse 25. Okokuqala asikhumbule ukuthi obani abamenyiwe etafuleni. Uma ufunda uverse 20, somebody read verse 20 ngesizulu, ngiphethe ngesingisi mina. Somebody read verse 20 ngesizulu. Matthew chapter 26. Funda uverse 20 no verse 21. Okay. Verse 20 and 21. Sekuhlwile ehlezi esidlweni nabafundi bakhe abalishumi nambili. 12. Besadla wathi bakaJesu abayazi leyo nto leyo. Mina nawe siyayazi because izwi lenkosi lisinikeza yona before abafundi bakaKristu bayazi. So mina nawe kunezinto esizaziyo ngoJudas esithi masibona uKristu abiza abafundi bakhe abafundizela lezi zinto ezimbili ezibaluleke kangaka, ngoba siyazi ukuthi uLwesine kusasa uKristu uyobulawa, umema abafundi bakhe for the last hours azoba nawo. It's the last time uKristu azoba nabafundi bakhe, and he wants to spend a special time nabo. Ngithi njalo uyicabange lento, uma wazi ukuthi uyofa kusasa uzospend namuhla wenzeni. Uzofuna bonke abathandiweyo bakho uspende your last minute nabo, ukhulume zonke izinto ofuna ukuzikhuluma nezinto ezimnandi, ngoba uyazi ukuthi kusasa uyafa. Makhona ofuna ukuxolisa uxolise, makhona ofuna ukudlulisa ukudlulise, makhona ofuna ukubayala ngako ubayale ngako, because uyazi ukuthi akusenasikhathi sokumosha manje, yonke into isefika emaphethelweni. Now, uma mina nawe sazi ukuthi uJudas lo uzokhaphela uKristu nesiyazi ukuthi uKristu ukusasa bazombethela, it just blows your mind ukuthi why amema noJudas ukuthi azodla naye etafuleni umuntu amazi kahle ukuthi uzombulala. uJesu akazi manje ukuthi uJudas uzombulala. Uthe mabiza uMatthew, abiza noBartholomew, abiza noJacob, abiza noSimon, ababiza bonke njengabafundi bakhe, ubize noJudas emazi kahle ukuthi lo uzomkhaphela. Uthe mebanikeza amandla ukuthi abahambe bayokhulekela abantu, balaphe izifo, bakhipha amadimoni, benze yonke lento, wabanikeza amandla, wanikeza noJudas lawo mandla lawo ukuthi enze konke ngamandla emazi kahle ukuthi uzomkhaphela. Kepha zange amkhiphe inyumbazane. Now uma sembiza embizela etafuleni, mina nawe lento yokubizela etafuleni asi understand futhi siyithatha kancane.
ngaleso sikhathi ngisho kwasethempelini akuyena wonke umuntu ongena ethempelini ahlale noma ngabe yikuphi. Bekhona la kuhlala khona befundisi, kube khona la kuhlala khona abalevi, la kube khona la kuhlala khona abesifazane, kube khona la kuhlala abesilisa, kube nala kuhlala khona abangewona amaJuda, kube nakhona la kuhlala khona uquqaba lokunine namuhle nikubiza nge-overflow. Anizwa lethu. Bongahlali noma yikuphi. So uma umenyiwe emcimbini ngisho emzini wendoda umenyiwe ngaleso sikhathi awuthi mufika ebese uyohlala etafuleni. In fact uJesu uthi mekhuluma nabanye abafundi bakhe uthi uma umenyiwe emcimbini ungayohlala etafuleni umninimuzi engakuhlalisanga khona hleze kufike ubekele leso sihlalo bese uyasuswa wena ube embarrassed. Niyakhumbula uJesu ekhuluma ngalokho because etafuleni akuhlali noma bani. Etafuleni kuhlala umndeni othembekile kumninimuzi. Etafuleni kuhlala ama special guests kamninimuzi. Etafuleni kuhlala labo abanobudlelwane obupersonal and intimate nomnini mcimbi. Uma ungenabo lobo budlelwane obupersonal nobu intimate noma umenyiwe uyohlala kwi-overflow awuhlale etafuleni. So the fact ukuthi uJudas ubizele etafuleni ithi lento uJudas umenywe kulaba abakhethekile abanobudlelwane obu-intimate nosingaye. uJudas is a troublemaker. uJesu umthethe vele azi ukuthi is a troublemaker. Kuza kanjani uKristu azohlalisa i-troublemaker etafuleni? Well, abaholi benkolo, abafarisi nabasedusi nabapristi bebexabana noJesu njalo bekhuluma kambi njalo ngoJesu ngoba vele kwaJesu lo ujwayele ukuhlala nabantu abakhosa utrouble adle nabo. Ingakho bebebuza ukuthi but lo mfundisi wenu njani unjani ahlala edla nezoni? Uhlala kanjani ehlanganyela nama-tax collectors uSARS waleso sikhathi? Uhlala naba-troublemakers. Abanye balabantu laba behlala nabo ematafuleni iphingi njengami nawe. Abanye babo bebayizidakwa njengami nawe. Abanye babo bebaqamba imanga njengami nawe abaziwayo endaweni yethu uJesu behlala nabo edla nabo. So it is no surprise ukuthi troublemaker enkulu efana noJudas naye umenyiwe etafuleni. Anizwa lento bazalwane nemabaptist kakhulu. Mina nawe siyazi ukuthi uJudas uyi-troublemaker, uJudas akayena owasembusweni. Uyingane nenzalo noma uyingane iBhayibheli lapha kuMatthew chapter 6 uverse 70 ukuya kuverse 71 ithi uJudas is the son of the devil. Akusho mina akusho izwi. But uJudas singathi mina nawe ukholiwe because bonke abantu ababona uJudas bambona efana nabafundi. Judas ukhipha amadimoni, Judas ukhulekela abantu, uJudas ukhuluma ngoKristu, and yet izwi likaNkulunkulu Matthew chapter 6 verse 70 to 71 lithi umntwana kaSathane. Umntwana kaSathane umenywe njani etafuleni? Anizwa lento bazalwane. Anizwa. Ithi lento mina nawe uma siparticipate namuhla kulesi sidlo
sikhumbula uKristu, into enkulu kumele sikhumbule, fanele sikhumbule umusa kaNkulunkulu esiuthola ngalesidlo, umusa ongasifanele, ngoba ithi lento umusa kaNkulunkulu uvula ispace, noma umusa kaNkulunkulu uvulela wonke umuntu ithuba lokuthi nabangafanele bamenyelwe etafuleni. Anizwa lento? Ithi lento uJudas, mina nawe sithi he is unworthy. But ngomusa, even the unworthy are invited to the table. Anizwa lento? Mina nawe namuhla sizoparticipate la etafuleni lesidlo senkosi. Into ebisifanele ukufa nesihoko, because siyinzalo ezalwe nesono esiphuma kukhokho wethu uAdam. Futhi siyaqhubeka emhlabeni siyona njalo, every day siyona njalo. Sona ngokucabanga, sona ngokwenza, sona ngokukhuluma, sona ngokubuka, sona ngeindlela eziningi. Lo musa wokuthi sibe sembusweni kaNkulunkulu awusifanele. So uma udla lesi sidlo ula etafuleni, khumbula ubungamenyelwanga nje ukuthi uyoba noquqaba lapha kwi-overflow. Wena isithi yakho isetafuleni kasingaye. Anizwa lento? Bamenywe bonke abantu, bamenyiwe, kepha wena ngomusa you have a special seat at the table. And akukufanele. Ngizoparticipate kulesidlo esetafuleni nginguJudas. Nawe unguJudas. Ngoba iningi lethu njengoJudas siyakholwa, sizibiza ngamakholwa, sisenkolweni yobuKristu, asikho kahle kahle embusweni, but ngoba sijwayele ngokwenkolo, inkolo ithi kufanele udle isidlo, tick, kufanele unikele, tick, kufanele ugqoke uniform, tick, kufanele uze enkonzweni every Sunday, tick, kufanele ube netikiti lakho, tick. Inkonzo itika all the boxes. So ucabanga ukuthi mawudla kulesi sidlo udla vele ngoba ufanele, awufanelwe umusa. Ngoba noma ungathika wonke amabox wenkolo yakho akakuvumeli ukuthi ube sembusweni, umusa kuphela okufaka embusweni kaNkulunkulu. Uthi ubaba beshumayela last week, noma ungenza zonke izinto kumele uzenze wena ucabanga ukuthi kumele uzenze ezimayelana nenkolo, azimjabulisi uNkulunkulu. Nimzile ubaba ekhuluma last week? Ayikho into ongazenzela yona that will please God, noma ngabe uthi religious kangakanani. Nangu uJudas ubekhipha amadimoni, ubethandazela abantu, ebiza igama likaKristu, and yet he is the child of the devil, or religious, very religious. But ubengekho embusweni, futhi ngeke azabe sembusweni. Thina esemseni kaNkulunkulu esiyongena embusweni, angeke simthole uJudas lapha, ngoba ubengekho embusweni, ubesenkolweni, nanoma ese-invite etafuleni, akamukelanga umusa kaNkulunkulu ukuba setafuleni. Ufuna ukwenza izinto ngendlela yakhe yenkolo yakhe, as opposed to ngokomusa wasembusweni kaNkulunkulu. Ithi lento namuhla mina nawe senzele umusa, sisebenza emsebenzini esingaqualify ukuthi singaba kuyona. Futhi mohlala eSouth Africa wazi kahle kunama graduates amaningi
ahleli nama-degree ekhaya unemployed. Wena unayo ne-degree kepha uqashiwe. Umusa. Because igama lakho linegama lakho. Iy'ngane zethu zifunda isikole, ayikho neyodwa yathola uNSFAS. Umama osekhaya uthisha, siyazi uthisha abaholi lutho. Kepha iy'ngane zethu zonke namuhla zifundile, ziqualified, ziyama-professionals zonke. Ngihlala ngizibuze ngithi ibuyaphi le mali? I don't know. Umusa. Anizwa lento bazalwane, anizwa. Anizwa, mina ngiyayizwa ngoba ngiyawubona umusa kaNkulunkulu. Uma ngiphatheka kulesi sidlo, angiphatheki njengoba ngifanele, ayikho into ngifanele ukufa, umusa kaNkulunkulu. Abanye bethu siyanconywa kuthiwa ingane zenu ave zihlonipha, ave zithobekile. Abazali bayakhala ngey'ngane left, right and center. Abanye bashaywa zingane zabo, abanye bathukwa zingane zabo, abanye bareshwa zingane zabo. Anizwa lento bazalwane, anizwa. Umusa nje kaNkulunkulu. Unengane awuyinakekeli, uyinaka wena njengomzali more than ufanele unake iy'ngane. Kunabantu abakhalela kuba ney'ngane abanazo, they wish to be in your position. Bakhala ubusuku nemini, bayathuka kuthiwa bayizinyumba wena unengane. Understand ukuthi umusa kaNkulunkulu. So as we partake, we remember, but we remember one of the things ukuthi umusa kaNkulunkulu uvula ithuba elenza isimemo ukuthi all of those who are unworthy are invited at the table. They are not just invited emcimbini, they are invited to partake at the table. Okwesibili, lo musa kaNkulunkulu as we partake, fanele la engqondweni yakho utriggerishe something yokuthi kumele wenze i-self introspection of i-self-examination. Angifundele uverse 21 no verse 22 ugcine ku verse 24. Mhlambe ku verse 25. Hello? From verse 21 to 24. Yes. Besadla wathi, ngiqinisile ngizikini, omunye wenu uza kungikhaphela. Baba lusizi kakhulu, baqala kwaba yilo nalo wathi, ngabe yimi yini Nkosi na? Imali. uKristu ngithe ukuthi uKristu uneyingxoxo ezimbili. Ingxoxo yokuqala eyokudayiseka kwakhe. Angisho yakhumbula? Eyesibili eyesidlo. Uthe mekhuluma le yokudayiseka kwakhe, lithi iBhayibheli, all 12 of them ngamunye benza i-self-examination. Benza i-self-introspection, each and every one of them. Bathini? Kepha baba lusizi kakhulu, baqala kwaba yilo nalo wathi, ngabe yimi yini Nkosi na? Funda verse 25. Verse 25. Wayesebuza uJuda omkhaphelayo wathi, kungaba yimi yini Rabi na? uJesu wathi kuye, usho khona. Mhlambe ngabe singajombanga ngo-23 no-24. Asibafunda, awufunde konke. Okay. Ngiqale ku-24. Ngiqala nje ku-22. From 22. Baba lusizi kakhulu, baqala kwaba yilo nalo wathi, ngabe yimi yini na Nkosi? Kepha waphendula wathi kubo, wathi, lo ofaka isandla kanye nami esitsheni nguye oza kungikhaphela. Impela indodana yomuntu iza kuhamba njengokulotshiwe ngayo, kodwa maye kulowo muntu indodana yomuntu ekhashelwa ngaye. Bekuya kuba ngcono kulowo muntu ukuba kazalwanga. Wayesebuza uJuda omkhaphelayo wathi, kungaba yimi Rabi na? uJesu wathi kuye, usho khona. Na asibhekela.
asibheke kanje. uJesu uveza ukukhashelwa kwakhe. uJesu from day one ebiza uJudas ubazi ukuthi uJudas uzomkhaphela. Ubazi ukuthi uJudas akeze usebenzela umbuso because uJudas uyingane kaSathane from Matthew chapter 6 siyambona futhi uyogcina esesihogweni njengoba simbona uJesu wazi konke but umbizela etafuleni. Uma embizela etafuleni uyasho ukuthi uzokhashelwa. Bonke benza i-self introspection. Judas kwayena naye wenza i-self introspection. Anizwa lento. Now ithini mabakabuza uthi ngabe imina lo? Ngabe yimi Rabbi na? Now isiZulu sithi ngabe yimi. Uma uyifunda nge original language ngesiGreek ithi lento umuntu akabuzi njengoba ebuza athi ngabe yimi. Nge original language ithi ifana nomuntu ozibuzayo azihlole yena ngaphakathi athi certainly not me, I can never do such a thing. Iyazakala. So isiZulu sithi ingabe yimi but the original language ithi angisoze, never will I ever do that. Iyazakala. So uyazihlolisisa, uyazi-introspecta. Uma esephendula uphendula audibly so yayikhuluma uthi never, surely not me Lord. Ngiyenze leyo nto leyo. Bonke bo-12 benza i-introspection. Judas naye wenza i-introspection. Uma eqeda ukwenza i-introspection uJudas naye ukhuluma njengabo uthi certainly not me Lord. Ngeke usho ubuya koyenza izolo. Imali uyithola izolo ngolesithathu. Izolo ngolesithathu uthethe imali yokumkhaphela. Namuhla uLwesine umusa kaNkulunkulu uminvite etafuleni. Biyele move. Umusa kaNkulunkulu uminvite etafuleni. Umusa kaNkulunkulu wamprompta enhlizweni yakhe ukuthi enze i-introspection. Umusa kaNkulunkulu umnikeza ukuthi enze i-self introspection ukuze avuleleke ithuba lokuthi azisole, aphenduke, axolise, amkele intethelelo. Akakwenzi lokho, uyanqaba uthi mephendula athi certainly not me Lord. Anizwa lento. Ngizoyigcizelela. Umusa kaNkulunkulu uminvite etafuleni. Sekasetafuleni umusa kaNkulunkulu wamprompta ukuthi azihlolisise. Khumbula uJesu akakasho ukuthi ubani ozomkhaphela, ukhulume ngokukhashelwa kwakhe, akamgagulanga. Umusa loyo ukuthi uJesu azi izinto ngoJudas kepha angamgaguli. Afune umusa kaNkulunkulu usebenze ngaphakathi kwakhe, azisole yena, acela intethelelo yena, abese amkela intethelelo nokuxolelwa yena ngokuprompta umusa kaNkulunkulu. Ithini lento bazalwane? Ithi uJesu uyazi ngami nawe. uJesu wazi ngami nawe before sizalwa. uJesu umusa wakhe wona osibizele etafuleni. Sesifikile etafuleni kunezinto uJesu azaziyo ngathi ezimbi ezingahambisani nomusa wakhe yet akazigaguli, uyazimboza. Anizwa lento. Kunezinto engathi maningazizwa ngami ngumfundisi wenu ngizenza nithi hayi yena lo ayisho ayikho lento yokukholwa. Hayi man besisho man belunge kakhulu yababa kanti uSathane kanje.
Manizwa lento bazalwane. Ithi yabona mama kaDikoni uMxolisi. Uhleli nje umuhle, ugqoke kahle, sikubona umuhle kanje. Kunokumzola okuwena. Oyisingathi uKristu mika akwambule sonke singamangala. Uthi lo mama ezenkonzweni every Sunday kanti unje. uKristu kumbozile. Akangibozanga ngobe uyakhondona, akangibozanga ngobe ukushaya indiva, no, ungimboza ngobe izwi likaNkulunkulu kuRomans chapter 2 lithi umusa kaNkulunkulu usiholela ekuphendukeni. Sesifikile-ke emseni kaNkulunkulu, sesisetafuleni kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu uyasiprompta ukuthi senze i-self-examination. Sesiyayenza i-self-examination, kepha njengoJudasi asiwamukeli lo musa, asiphenduki, asizisoli, asifuna ukwamukela le ntethelelo. Sifuna ukwenza izinto ngokwenkolo yethu. We want to tick these boxes sizenzele thina. Ubaba beshumayeza last week ukuthi ayikho into ongayenza ezomthokozisa uNkulunkulu. Konke kuumusa kaNkulunkulu. Anizwa lento bazalwane. Yabona bekufanele umusa somlethile etafuleni. Umusa somprompta ukuthi enze i-self-examination azihlolisise ebese ngokuthobeka aphenduke. No, Judas azange aphenduke, ufana nami nawe siyamgolozela uNkulunkulu. Ene ngokugolozela uNkulunkulu siba blinded, singaboni lesandla sikaNkulunkulu esilulekile afuna ukusinikeza umusa wakhe nentethelelo. So uma si blinded ngepride, singabi nehumility, siyasiphusha lesandla sikaNkulunkulu, asifuni intethelelo yakhe, sifuna ukwenza ngendlela yethu. Ingakho uJudas ngeke simthole ezulwini, because umusa umnikeza ithuba lentethelelo nokuphenduka, wanqaba wathi yena, certainly not me, Lord, certainly not me. uKristu akamvezanga upfront ukuthi ubani, because uKristu akafuna ukubukisa ngathi. Uma emboza lobusathane bethu nezono zethu nalamanyala ethu, akangimbozi ngobe uthi hayi ni right. Ungacabanga ukuthi ukumboza nje ngobe mina nawe senza izinto zethu kahle, si secretive, senza mangidakwa ngidakele emzini kwami, ngifebele hotel ngibona umuntu ngikhokha bribe between mina nomuntu we-driving school, mangenza lokho sicabanga ukuthi hayi ngobe sihlakaniphile siyishaya kahle lento. No, umusa kaNkulunkulu nje oyimbozile. Kepha njengoJudas ngelinye ilanga mesingafuna ukuphenduka, kwenzakalani ngoJudas? Isisu sakhe savele nje sabhesta, boom. Ngelinye ilanga izisu zethu nazo zizobhesta, because singafuna ukwamukela lo musa kaNkulunkulu. Ithini lento? Ithi meso participate kulesidlo, ungacabanga ukuthi mina vele ngisindisiwe, mina vele ngumfundisi fanele ngidle lesi sidlo. No. Ngiyumfundisi oyisoni. Ngiyumfundisi ongafanele ukuba setafuleni. Ngiyumfundisi osetafuleni ngenxa yomusa. Uma uSunday school teacher oyisoni, ongafanelanga ukuba setafuleni, ongafanelanga nokufundisa abantwana bakaNkulunkulu izwi likaNkulunkulu, uSunday school teacher ngomusa.
Mawushaya lezi ngcingo lezi le insimbi lezi lama keyboards, it's not because une experience une talent kade uneminyaka uyidlala lento. You are a wretched sinner of a keyboardist or a worship team leader or worship team member or Sunday school teacher or deacon. We are all wretched. Listen, akekho noyedwa kithina olungile, not even one. Kusho izwi lenkosi. Romans chapter 3. No one is righteous, not even one. So ithini lento? Ithi mesizoparticipate lapha etafuleni namuhla songena kulesi sidlo. Asikhumbule. Kuumusa nje kaNkulunkulu. Okugcina sibonile okokuqala ukuthi umusa kaNkulunkulu ummema nabangafanele, the unworthy, ukuthi badlele etafuleni. Okwesibili sabona ukuthi umusa kaNkulunkulu ukuprompta ukuthi you must make a self-examination. Listen, participate lapha and not do introspection, usenkolweni wena awukho embusweni. Wonke umuntu oparticipate kulento fanele enze introspection. Now, uma usenkolweni, don't participate. Noma ngabe inkolo yakho ibiza ngobuKristu, do not participate. Because those who participate are children of the kingdom, not the so-called Christian religious people. Anizwa lento. People who must participate in the Lord's Supper, abantu abasembusweni kaNkulunkulu ngoKristu Jesu. Akubona abantu abasenkolweni yobuKristu bagqoke name tag kaKristu. Christianity is not a religion. Christianity is a way of life that reflects the will of the Father and the will of kaNkulunkulu ezulwini siyibone emhlabeni ngawe. Ingabe mina izenzo zami nempilo yami zikhombisa umbuso kaNkulunkulu osezulwini la emhlabeni yini na noma ngisenkolweni yobuKristu. So if you partake this morning, do that introspection first. Do that introspection first. Futhi ungabe nendaba ukuthi umakhelwane uzothini mongadli. Awudli wena ngoba uyazazi. Akumele ube setafuleni. Uyazazi ugqoka iname tag kaKristu, kepha wamkelanga lo musa okufaka embusweni kaNkulunkulu. Ngoba liyofika usuku verse 30. Uverse 30 uthi liyofika usuku uverse 29. Uthi uKristu uverse 29, angeke ngisasidla lesi sidlo nani. Sengizoze ngisidle nani embusweni kaNkulunkulu. Abasenkolweni yobuKristu ngeke bangene embusweni. Kepha bamkele ivangeli likaKristu ngokombuso kaNkulunkulu bazoba sembusweni kaNkulunkulu. Make that introspection. Make that introspection. Kuney'nkolo ezidla isidlo senkosi every week abaphika ubuNkulunkulu bukaKristu. Bayasidla lesi sidlo. BawoJudas. Ngeke bawubone umbuso kaNkulunkulu. Basenkolweni yobuKristu abekho embusweni kaNkulunkulu. Yilabo uKristu akhuluma ngabo kuMatthew chapter 23. Athi niphendula abantu nibafake enkolweni yenu. Mase nibaphendulile baba izingane zikaSathane twice more than lento bebeyiyona before ukhuluma nabaFarisi, ukhuluma nabaSedusi, ukhuluma nabapriesti benkolo yamaJuda ngaleso sikhathi. Okugcina, lo musa kaNkulunkulu kumele usilekelele ukuthi sihlale sifocus noma kunezinto eziningi ezisidisturbayo eziyama distraction la eceleni. Funda verse 25. Verse 25.
wayesebuza uJuda omkhaphelayo wathi, "Kungaba yimi Rabi na?" UJesu wathi kuye, "Usho khona." Nalalela-ke. uJesu azange amgagule uJudas from the onset emazi. Unqabile umusa kaNkulunkulu ukuthi aphenduke. Imagine. Nabo uthi surely inkosi ngeke ngiyenze lento. uJesu uthi usho kahle wena impela. Now zithathe wena. Usetafuleni elikhethekile. Labantu abanobudlelwane obupersonal obu-intimate ngosingaye. Futhi ucabanga ukuthi bonke labantu enihleli nabo etafuleni lingasingaye bafana nawe. Bese kuyavela ukuthi lo munye phakathi kwabo wendi lo hayi akayena omunye wethu. Izoba yini response yakho? Khuluma nami bazalwane ningabe amabaptista serious. Uzoshaqeka uvele uthi hayi ngishaqekile. Uzothini? Hayibo. Hayi. Lo? It can't be. Wendoda sihamba nawe nje kanti what? Pum. Awuphume ndoda. Pum. Nikhumbule kulaba abawu-12 kune-gangster ewuSimon. Kune futhi asiboni kulaba abayi-11 kuba noyedwa uthi hayibo. Why kungekho noyedwa ovukela uJudas? In fact, ubathe uyakhuleka nomzalwane uyamkhuluza. Lo mzalwane awumuzwa manje ngelingamhlabani ungeze enkonzweni ngobe hayi man lo mzalwane akufanelanga ukukhonza la ekhaya. Mhlawumbe yamazi umzalwane impilo